indaba yokukhula. Awu amen. Ngoba la phakathi komthuzo welanga umpostoli ngibonile ukuthi inkinga zethu eziningi njengabazalwane aziveli kusathana ivele engakhulile. Awu amen. Zivela kuphi izazalwane? Engakhulile. Alibona igama kaJesu. Andike ukukhula kuyinto ebalekile ekholweni ukuze kubonakala ukuthi lokhu uNkulunkulu asithume khona kuyasebenza yini kuyangena yini. Abazali babonakala ukuthi besijalo bafethu bakhulu. Alibona igama kaJesu. Enye into abafethu engayazi ayikho into enzima njengokuphatha abantu abangakhulile. Ya ngoba usolva zonke izinto, usolva ezamakhishi, usolva ezama-generator, usolva ezokupakiswa kwe. Ayikho into ongayisolve because abantu abangakhulile. Ngoba bazi ukuthi yonke into umfundi sifuna ixazulula. Alibonga igama likaJesu. Kodwa lithi iBhayibheli Jesus being Jesus, he kept on increasing. Number 1 in wisdom, number 2 in stature, number 3 both in favor with God and men. Alibonga igama likaJesu. Awunikhona bazalwane? Ya, ngoba uma sikhuluma ngento ngakhulu lesi zinto umpostoli azibekiwe nje ngokuthi sibhathe uJesu wakhula ngokwe-wisdom nangokwe-stage nangomzimba nangokwe-favor, zibekwe ngokwe-value yazo. Awu amen. Sibeke ngani bazalwane? Ngokwe-value yazo ukuthi ke uma ufuna ukujaji umuntu ukuthi ukhulile yini uthi umqala la. Ya, awumcheck ngomzimba. Uqala ucheck la ukuthi ngabe ukhulile. Igrowth oqala ufuna ikholoma silimeja nge-wisdom. Alwe igama kaJesu. Ngoba akusiza ukucelebrate ama-birthday kade awukhula. Ukhona ulama bazalwane. Ya, umuntu ongakhulile uyisola usumgcobile. Ya, umuzi ubekhuluma phambili uthi lo muntu uthola ithuba kodwa akakhulanga. Alibonga igama kaJesu. Ya, umuntu uma ungakhulile umuntu uyisola sekulobolile. Yabona hey Nkosi yami ngayilobola ithomoyo kodwa lana ugida kamnandi enkonzweni kodwa engqondweni unjani bazalwane? Khuluma nami phela engqondweni unjani? Ya, tshela makhandi awukhule ngokwengqondo. Ya, awube ne-wisdom. Alibonga igama likaJesu. Yini wisdom? I-wisdom bazalwane i-application of knowledge. Akusiza umpostoli ukunifundisa zonke izinto kodwa ningayi-apply. Isayini yokudefaulta lokho ekukhuleni. Yabona igama kaJesu. Umuntu okathi ayi namhlanje belibhubha namhlanje bekwenza namhlanje yabona ubaba kulezi insuku kodwa lezi zinto ayitshalayo ayibonakali ithelo zazo. Isayini yokwenzani bazalwane leyo? Yongakhula. Libonga igama kaJesu. Ngiyazibuzela nje bazalwane. Ikhona yini into eBhayibhelini eyathi ukuze umyeni ahlangane neintombi ezelishumi udinga amafutha? Ngufunda uMatthew 25 ikhona into nje ethi kaye i-requirement yokubonana nomyeni. Umuntu ufuna benani namafutha. Athi iBhayibheli libhalanga lokho. Kodwa ke i-lack of wisdom ukuthi ethi umyeni engashongo lutho ngalowo phathi ulunguza izibani zabantu. Uyibone namafutha bese uthi awesama sinamafutha bese uyayiphumela uyayifonela without the instruction of the bride. Ngoba uma ungakhulile uyikhipha noma usungenile. Nesondela amaphothasi. Ungakhulile seshani bafethu uyikhipha noma usunjani? Baningi abayethu lana umuso bafakile kodwa wisdom yabakhipha. Nikhona? Ngoba umbuzo uthi kwakumele sesishayile intombi ezinhlanu ezathola ukuthi ayinamafutha. Intombi ezinhlanu zakumele zihlale. Silinda umyeni. Bese ibuza ukuthi umyeni uthini ngabantu abakulindile kodwa bengenawo amafutha. Ngoba what if umyeni wayewaphethe amafutha for abangenawo? Kodwa ke lento ngabine ibuphi ubula abawenza? Ubula abawenza it was not the absence of oil. Ubula abawenza ukuthi bayiphumele bona ngaphandle kokusho komyeni abazalwane. Anithi amani bafowethu. Ubula ababenza ukuthi bathembe umntombi babo more than i-wisdom yabo. Ngoba uma sebebuye uthi umyeni anginazi bathi hayi
bese kulindile bese ngamafutha uthumele angisho ukuthi umuntu ongenaka aphume abinga makaJesu ngiyakusiza kalunyaka lento ongafuna ukukhula uzophuma endaweni kanti umoyingcwele bese kufakile ngoba izwi nomusa kungakufaka kodwa ubungekho lapho uyobuyela kini ukhishwe lokho nje iwisdom aloyigaba kaJesu lo nyaka ke bazalwane ngizokhulekela into okuqala ngizoyishiyela ekhaya umusa wokukhula awami nawukho futhi umusa wandazalwane awutshela kana ngesikhule kulonyaka akasibe sibusise bandleni lonyaka akanciphi igama lakhe entweni ebhedayo litholakala entweni ephilayo akuye ukuhleba abantu awuye ukukhuluma ngabantu akasakhe kanye kanye angathi sakha ngapho uyaphikisa ngapho oh hallelujah uJesu wasenjalo bafowethu kanjalo makamthuma kukhulu uJesu bese yini ke thina wakhula ngathi uJesu uqala bazalwane ngoko wisdom ngoba ukuphetha abantu abangenayo wisdom uhamba one step phambili ukhala ngo 10 step back uyabazalwane ngabe sikude njengebandla kube sonke sikhulile abenga maJesu uyazi ungakhulu ukuthi kube khona abazovuka bayophekela iconference bese ugxe ukudla kodwa kungekho qotsho ukuthi udlo ukuhlaza kanje umukazi upheka udlo okuvuthiwe ubungesingani ngoba ukukhula ukuthi ofunda ukufaka umlomo wakho la izandla zakhe ifike khona ungakhulu kuyodlula ekitchen uyothatha into kodwa ubungekho ekuphekeni uthi akukho kusele Hotel makalonyaka lo lapha ePortas uzokhonza abakhulile izokuhlula le system esifaka manje le system uzothi uyasaba ukuhleka bethi abantu ayibasekho lapho thina sekho wena hotel makalonyaka akasakhe kanye nompostoli asibamaka abantu ababhikisayo sibe sakha umuntu ombuzo uthi lento ayishonga yisho phambi kababa unathi umuntu ayawuthola ukuthi iyekeke lento ngoba izinto engakhulumeki phambi kwabanindasi zimbewu yokuhlakaza umsebenzi oh hallelujah sikhula ngani iqala bafethu wisdom ngiyathandazela may you grow in wisdom grow in understanding abuyinka makaJesu yini wisdom wisdom is where you respond amen ngewisdom while ilonda zakho ifuna revenge yeah iwisdom ukudila nomuntu owakulimaza kodwa udile kahle naye ubethi ubecaba ukuthi ushithi uthi awusabona ungene kahle enyakeni uyasesininyezo yini uzoninyezwa ukuthi le nto uyakulimaza ngayo ulimalanga napho uyakwazi ukumlingelela ebazalwane siningi izinto esiyiluzile ngokulekha nje lapho emsebenzini uyena isuka seyingane lento eqala izoxaka abuyinka makaJesu uJesu wakhula ngani ngewisdom baba uNkulunkulu umuntu oqala amdala wamdala esemdala Adam wathi edalwa nje senamazinyo 32 usenengadi usenesidingo somfazi wathi mthathe vela wavela nje into zakhe seyilungile kodwa lithi iBhayibheli uAdam wathi noma edalwe emdala kodwa wahlulwa inyoka eyincane yakhula why? Because the snake was flexible, Adam was not. The snake has an experience, Adam and existence. Figure inyoka Adam dlana phela. Nice ngizobalajisa into entathu ngimthekele. Into yokuqala yesayini abantu abangakhulile ukuthi abantu abangakhulile badla noma besuthi. Abantu abangakhulile benzani? Ngoba lithi iBhayibheli impostoli in the abundance of food Adam was tested with food but he ate. So in the abundance of walingwa ngani
ngokudla waphinde wayeseshani wadla ngoba ungakhuli lokhu ukuthi ithi into ke izokuninga ngokudla uqeda kuba nelunch ngoba kwamela thina nje ngisuthi sabathenga ayihamba lapho adamenjani ngisuthi kuze kube nini kuze kusithamba mina uNkulunkulu amvakashele bese inkosi kunesilwane esingihluphayo la sithi angidle bese sithelo thawena ngathi kuso kodwa kungakhulile uthi usuthi uphinde udle kodwa ngibamba kaloko kodwa Adam ogcina okuJesu he was tested with food in the scarcity of food but he did not eat uJesu wayezile 40 days walima ngokudla elambile kodwa wenza njani bazalwane yini umehluko phakathi ka-Adam wokuqala no-Adam wokugcina is growth ngoba uma usukhulile kunosizo ongathathi noma udinga Nikho kanje masukhulile njani bazalwane kunosizo ongathathi noma unjani udinga bathina sithatha usizo siqale sibheke ukuthi luvela kubani uma vele kusathane noma ngabe ngiyadinga angilithathi nje